Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. If ufuna nje ukuhlezi updated ngesizini yakho la eMzansi, ungakhohlwa ke imbukelo ukuthi subscribe kule channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma indaba ethinta uNosipho, Pastor Gwala noMondli. Amathiza ngomatsha lokuzala izinto kumele uyilindele between uMondli, uPastor Gwala noNosipho. If ukhumbula kahle ke uNosipho washada nawo Pastor Gwala. And nkathi beqeda kushada uMondli wavele nje washintsha wakhombisa ukuthi usenekhenga ingane yakhe uMuzi lekhulelwe uNosipho. Leyo ndaba akayimphathiye kahle uPastor Gwala cause khona izinto angahambisani nazo eyisho uMondli kumele zenze uNosipho. And uvezileke na uMondli ukuthi ufuna ukuyihlawula indodana and ufuna futhi ukuyetha igama lakhe. So leyo nto uPastor Gwala akahambisani ke nayo. Sithema sichecka amathiza nje sithole ukuthi uNosipho ke uzobeletha yena ke uMuzi. And saphinde ke sathola futhi indaba ezibhlungu ke ezokwenziwa uyeke uNosipho ke nalo ke nesingane yakhe uNosipho izoba nama complication and uMondli ke uzoqala ke eblame yena uNosipho ukuthi wayengazenzanga izinto ngendlela yezulu and why futhi bevumela uPastor Gwala ukuthi emtshele yonke into ngoMuzi. And bathi mabeveza ngamathizi impela baveza ukuthi uNosipho nenesi khona into abazoyenza kuMuzi ezoholela ukuthi uMuzi edluleke emhlabeni. Injalo ke impela indaba ingane yakhe uNosipho noMondli izoba nama complication and kuvela ukuthi ke izogcina idlulileke emhlabeni. And lezo indaba ke impela izokwenza ukuthi uMondli ehlanye ekhanda because uzoyitshela ukuthi phela uPastor Gwala naye uNosipho imbangela ukuthi ingane yakhe idlule emhlabeni. So impela ime kanjalo ke indaba yakhe uNosipho noMondli. uNosipho ke impela uzodeliver and then uzothi makhamba isikhathi umntwana uzodlula emhlabeni. And lezo indaba ke izomsanganisa uMondli. So bengifuna ukuupdate ngawo amathizo Uzalo ngizophinda futhi ngikuthi nje fa ngawo ke futhi ncitha ungakhohlwa ke mbukelo ukuthi ulike ngiyeza ke nenye video ngithi nje danke ngiyabonga.